nina nishaya forward and backward ngoba nithanda kokubili. Abantu abase-Afrika bane-problem yokuthi bafuna ukuxuba konke. Le yawisiza yona abantu izawuni omabandla powerful kabi kweyikamoya. Alinyazwa yilento ukuthi azame ukuba compatible. Afuna ukulunga kokwasezulwini, alunge nakokwasezulwini. Nansi liyabalimaza. Bavele baphupha bangaphaphama ngisho sebevuza. Namhlanje bathola nehlabathi zamathuna ubona baphuphe ngempela. Hayi baphupheke sebephuphoka ngempela ke namhlanje. Babe abantu bakamoya hayi indaba yokudlala. Uma nje uzama ukuba compatible no compromise uzophupha uzoba umphuphi. Ngoba ukubhanqa izinto kuyaphuphisana. Abraham phuma nje impela. Abraham aphuma impela nje ehlotsheni zakho nasezweni lakini nasemndenini phuma nje intwenzo. Abraham aqashuka nje uphuma. Aca mzalwane phumelo bala umse bezuyabona